Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka Mbanjwa, uKhathini uMagutshwa, umshana wakwaNgcobo Fuze, omashiya amahla ngathi azoshumayela, umzukulu kaMdumo, kaThumbula Tshatatsha, kaPheshe, kaMaguyane, kaVaphi, kaNokhonjo. Uhlala kuyintokozo enkulu ke kumina ukuthi ngifike la kule channel enkulu kangaka Impunga Yesintu TV la sifundisana khona isintu. La sichushisana khona ngezinto ezithinta isintu, sikhumbuzisana indlela yesintu ekade ihamba okhokho bethu. Ingweke le ehamba namabhubesi. Inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Kuhlala kuyintokozo enkulu kumina ukuthi ngifike la kule channel. La sicobelelana khona ngikukhumbuze siKwaZulu Natal la sikhona eThekwini enkabeni yaliTheku lapha eWestwalk. Sise 4th floor eoffice number 420. Ikhona la ufika khona uma kukhona inkinga obhekene nayo ethinta abantu abadala. Mangithi ethinta abantu abadala ngikhuluma ngenkinga ethinta umsamo. Mawuzomphela ndaba uzile ukuzohlola kodwa uzocaciselwa. Awukade wawuhlola. Balekile phela manje ukuthi ngoba kade wawuhlola. Mawufika emphela ndaba wazi ukuthi wena uzosho lezo zinto ezakudida wangazi ukuthi kufanele uzilungise kanjani. Bese thina sikunikeza umhlahlandlela wokuthi leyo nkinga yakho uyilungisa kanjani. Siphinde saloba futhi incwadi ezifundisa sona isintu, eziphendula imibuzo eminingi. Ziyatholakala khona lemphela ndaba. Bekune special ebesikhona sa Black Friday. Abantu ngesizathu sokuthi badonsa inyawo kodwa bebebazi kahle ukuthi kuthiwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela. Zithe seziphelile incwadi bekwamakhombo nje awu20 kuphela. Baphuthuma abantu bethulile uma sephelile incwadi kufanele zibuyele kwintengo yazo sebeyasukuma abantu. Manje nami ngabe ngiyanizwela bafethu mangiqhubeka njalo nama special ngisho ukuthi mina ngeke ngicebe mina. Kanti phela nami kubalekile ukuthi ngicebe bafethu. Mhlambe ke sizokhipha amakhombo awu10 kuphela ukwenza umusa walabo bantu akade befisa ukuthola ikhombo ka Black Friday. Kusho ukuthi ke awu10 amakhombo siwakhipha ngo950 kuhlanganise nendleko zokuthumela. Uma ukuthi ukhona la eThekwini sokunika ngo800 awu10 kuphela. Meziphela lezi ezo10 amakhombo kuzobe sekubuyele emuva intengo yakhona 1150 bese kuthi ngoJanuary leyo khombo ka 1150 iyaphela incwadi zibuyela kwintengo yazo. Iloko nje bafowethu. Namuhla bafowethu kunento engifisa ukuthi sizoyikhuluma namhlanje la kwimpunga yesintu. Ngengithanda ukuthi sijule kwesinye isikhathi. La kwimpunga yesintu asithanda ukukhuluma izihloko nje ezihamba emoyeni. Kodwa sike sithanda ukukhuluma izihloko ezithinta abantu ngqo. Iyona into engiyithandayo ngempunga yesintu ukuthi sithinta izihloko ezithinta abantu nempilo zabo. Ngoba kunabantu abaningi othola ukuthi bayafisa ukuphumelela kodwa kwenzeki. Kunabantu bafundile, banamajazi, banamadiploma, banamadegree, banamamasters njalo njalo, banezitifiketi eziphezulu kodwa umuntu izinto zakhe aziphambili. Kunomuntu osesebenza iminyaka e10. Mina yabona nje ngangisho mina ukuthi mina ngeke ngikwazi ukusebenza mina 5 years ngike enkampanini eyodwa. Angayithandi lento ngoba nokusebenza ngikuthanda. Kuhlala enkampanini eyodwa nje esikhundleni esisodwa 5 years. Akufanele ngabe kuba njalo. Unazi izifiso namaphupho. Yindaba uma ufakile isicelo sesikhundla esingaphezulu kungenzeki. Uhlale 20 years ukwiposition eyodwa, uhola imali eyodwa. Leyo nto leyo ayifuneki leyo nto leyo. Leyo nto ingadalwa izinto eziningi ukuthi wena kungani wahlala la kulesikhundla ohleli kusona isikhathi eside. Ayifuneki leyo nto. Kubalekile ukuthi uma uwumuntu empilweni usebenza, ukhule emsebenzini, ukhule nangokweholo. Ungabe ukuthi nje iminyaka e10 uhola imali eyodwa. Angisho ukuthi bafowethu kanjani. Angisho futhi ukuthi ngizokwehlulela la cha. Kodwa inhloso enkulu kukuchushisana abafowethu nokuqaphelisana nokuvulana amehlo. Okukuthi uma uwumuntu akufanele uhlale emsebenzini kodwa unazo izifiso uzifake izicelo kodwa emva kwaloko kungalungi. Namuhla lento engifisa ukuzokhuluma ngayo
ibucayi kakhulu bafowethu, angisho ukuthi bonke abantu abanalenkinga lezi sengizibalulile ingoba mhlambe into edala lokho ilento engizoyikhuluma njengamanje, cha, kodwa bengenza isibonelo ukuthi angakhona umuntu othola ukuthi lento engizoyikhuluma iyona eyenza ukuthi izinto zakhe zingayi phambili. Uyazi ukuthi ibhlungu lento kwisintu sethu okuwukuthi ngezikhathi zasendulo kwakukhona abantu ababekade bamaqili, kwakukhona abantu ababekade bamaqola ngezikhathi zasendulo, ababekwazi ukusungula izinto ezingekho bazenze zibe khona, bakwazi ukuguqula into ewumkhuba bayenze ibe yisiko, bathatha inkoleloze bazenze zibe yisiko. Kunomuntu othola ukuthi unenkoleloze ethi uma uyinsizwa ulobola, ilobola liqedwa. Abantu abaningi abanalo ulwazi lokuthi uma kuthiwa ilobola liqedwa lokho kusho ukuthini. Omunye umuntu uzitshela ukuthi makuthiwa ilobola liqedwa lokho kusho ukuthi mawulobola uyinsizwa kufanele uqede. Abantu abaningi bazalelwe ngaphansi kwesekelo la abazali babo ngenkathi begana nabeba indoda nomfazi uthola ukuthi ubaba wakhe akazange aqede ukulobola ngobe nenkolelo ethi ilobola liqedwa, wayengazi ukuthi lokho kusho ukuthini makuthiwa ilobola liqedwa. Ukuthi ilobola liqedwa kuyisisho, hayi ngoba naki ilobolo lingaqedwa. La emphelandaba kunabantu abaningi abake bathi mabengena sixoxa nabo bese kumina kuvele kufike nje ukuthi wena ubaba wakhe akazange aqede ukulobola, ithongo la komalume bakho liyakhala ngoba ubaba wakhe akazange aqede ukulobola, washiya endleleni. Ubaba wakho kunenkomo ekufana ngabe wazihambisa kodwa akazange azazihambisa. Uyabona bafowethu nodadewethu, amampunge lento yokuthi ilobola liqedwa, leyo nto isisho makuthiwa ilobolo aliqedwa. Lokho kusuke kusho ukuthi njengoba mina ngumkhongi ngihamba ngokukhongela, ungithume ngoba nako ungethemba ukuthi ukukhuluma ngizokwazi ukukhuluma nalabo bantu. Vele mawuthuma umkhongi ufuna uthola umuntu okwazi ukukhuluma, kodwa hayo impohlo, hayo impohlo. Awukwazi ukuthuma umuntu uthi akayokukhongela umuntu ongaganiwe uthuma impohlo, ayenziwa leyo nto. Usuke udelela lowo muzi, umuzi uthuma umuntu ongaganiwe uthi akahamba ayokukhongela. Uma nje kofika umuntu engaganiwe ezokhonga, hayi ngeke. Kufanele lo muntu ningamvumeli, uyabonakala umuntu oganiwe nomuntu ongaganiwe. Omunye umuntu mhlawumbe angazibuza ukuthi ubonakala kanjani, uyabonakala. Hayi ngocingo lolo, hayi ngocingo lolo, angikhulumi ngocingo, kodwa uba nalo uphawu umuntu oganiwe nomuntu ongaganiwe. Akaloboli kumuntu ongaganiwe, akayi kokhonga, akakhongi-ke umuntu ongaganiwe. Ngenkathi ngikukhongela sijijelana ngamazwi laphana ngenkulumo, siphikisana bese abasekhweni lakho nsizwa wena ngikukhongelayo bese bekhombisa ukungasethembi okukhulu lento esenzeke enkathini yanamuhla, bese bezinqumela bona bathi bafuna inkomo ezu9. Ngoba kusona isintu leso ukuthi uma mina ngizokhonga bese ngifike ngitshelwe yinini ukuthi ngifuna inkomo ezu9. Mina ihlela isiqhatha-ke ngaso sonke isikhathi leyo nto nabantu engisuke ngikhonga kubona. Yasiqhatha leyo nto ngoba basuke bekhombisa ukungasethembi uma bona bezothi sifuna inkomo ezu9. Baphinde basikalele ukuthi inkomo zethu-ke siqala ku12,000. Anisethembi manenza njalo. Lo muzi sowakha kanjani, lo buhlobo sobakha kanjani singethembani. Ake sithi-ke nako-ke bona sebevele bathi hayi inkomo zethu ziqala ko10,000 zehle ngo100 kusho ukuthi enye izoba u9,900. Uyabona, mina kuyinkomo engiziphethe uthola ukuthi kuzophuma inkomo ezintathu. Uma ke kuthiwa ilobolo aliqedwa, ngaleso sikhathi kade ngihambe ngiye kolobola, ngilobolela wena nsizwa kithi, ngahamba ngaphela endleleni ngakhipha inkomo ezintathu esikhundleni senkomo eziyisithupha. Ngizoshiya le nkomo ezintathu ngesizathu sokuthi ukuganwa kwakho nsizwa ufuna ukuvusa umuzi lapha ekhaya emuva. Ufuna makushonila ngakube khona umuntu ozokhanyisa ubhaqa, kube khona umuntu ozokwenza kufudumala phembu umlilo eziko.
bese uyakhuluma nabasekhweni lakho ukuthi cha besicela ukuthi le nkomo ezisele sobuye sizilethe le nkomo ezisele sicela ukuthi nisikhiphele umakoti bamba la ngokwesintu umkhwenyana uyisigxobo sokuxhuzula uma kuukuthi kuzothiwa le nkomo ezisele asisezuzikhipha kodwa wena mkhwenyana kubalekile ukuthi ekhweni lakho uma kukhona isidingo esithile ukhumbule ukuthi wena khona inkomo ezasala bese uyasifaka isandla ekutheni ubalekelele ekutheni kwenziwe leyo nto le nkomo ezazikade zisale ngakwena usuzikhokha ngaleyo ndlela ingakho ke kwakuthiwa umkhwenyana uyisigxobo sokuxhuzula ngesizathu sokuthi uma kwenzekile wangaliqeda ilobolo kwabe sekuba khona isidingo esiba khona ekhweni lakho wena mkhwenyana ngoba wangaqedanga ukulobola ngamafuphu yakweleta uzokwazi ke manje ukuthi ulekelele ekhweni lakho kuleyo nto eyisidingo ekusuke kufanele ukuthi yenzeke khona kodwa mawungeke wena uzulekelele ekhweni lakho ekubeni kukhona isikweleti esithile esasala leyo nto iyohamba ivuke tshelwa yimina ke impunga yesintu lento yokuthi ilobola liqedwa isisho leso ukuthi ngaleso sikhathi ukuleyo ndlela okanye ukuleyo ndima osukuyiqatha yelobolo uma kwenzekile amandla kungathi aseyaphela kodwa umuzi uyawo emuva noma ungangaqedwa uyoqedela ngelinye ilanga kodwa ngoba vele ngokwesintu umkhwenyana uyisigxobo sokuxhuzula bayakunikeza umakoti bakuganisele ngoba bazi ukuthi bayosizakala nakuwena ngelinye ilanga kodwa uma bengakaze basizakale kuwena nangelinye ilanga lelo cala lohamba livuke baningi abantu othola ukuthi into zabaziphambili ziyaqoza ngesizathu sokuthi obaba babo balobola bangaqeda amathonga komalume akhalela leza nkomo azithembisa ngoba enye into bafowethu eyingozi kakhulu isethembiso bafowethu yabona uma wathembisa ekhweni lakho ukuthi hayi ngozilethe inkomo kubalekile ukuthi ngempela ulwenze uhlelo lokuthi zihambe lezo nkomo ngoba lawo mazwe sethembiso wathembisa ithongo lasekhweni lakho ithongo lasekhweni lakho laloba lona okuwukuthi umkhwenyana wathi inkomo uyoziletha ingakho ke kubalekile ukuthi usenze isiqiniseko sokuthi noma sebekuganisela umakoti esesinile ewumfazi emagcekeni akini esephelele kodwa wazi ukuthi khona isithembiso wasenza wathi wena leza nkomo uyoziletha lezo nkomo eyinkinga bafowethu lento yesithembiso inkinga kakhulu awukwazi ungaliqedi ilobolo ekubeni nanivumelene nabantu babo kamakoti okuwukuthi inkomo zizobangaka bese wena usuganiselwe intombi bese ucabanga ukuthi ngeke usaqedele ngeke ithongo liyazidinga lezo nkomo kubalekile ke kubona bonke abantu ababa nenkoleloze yokuthi ilobola liqedwa bengazi futhi ukuthi kwakusho ukuthini makusho njalo ukuthi ilobola liqedwa uma wazi kahle ukuthi ekhweni lakho navumelana ngenkomo ezisikhombisa wakhiphe ezine wena lezi ezintathu kubalekile ukuthi uzihambise mawukuthi ufuna izingane zakho ziphile kahle kodwa mawungenandaba nezingane zakho ungakazihambisa lezo nkomo impunga yesintu ke bafowethu izele kona ukuthi izonicacisela ezinye zezinto othola ukuthi kwakuyizinkoleloze izinto othola ukuthi abantu babezenza kodwa bese bangabachazela abanye abantu ukuthi lokho kusho ukuthini baningi kakhulu abantu abahlushwa yileyo nto kunamhlanje uthola ukuthi kuthiwa hayi umkhulu akazange akwenza ukuthi khona inkomo eyayikade isalile uma kuukuthi ilobola liqedwa pho lokho kukhalelekelana hayi bafowethu asilungise izinto sizenze izinto ngendlela eqondile ikhona ke impunga yesintu emphelandaba impunga yesintu ikhonela lokho ukuthi izokuhlahlela indlela ekuyiyo yesintu izokuhlahlela into ezokwazi ukuthi ibe intando kwelamathongo ingabi intando kwabaphilayo ngoba baningi abantu abazoyiphikisa lenkulumo ekhulunywa impunga yesintu kanti impunga yesintu ikhuluma isiminya ikhuluma into oyothi mawuyenza uyilungisa zonke izinto zakho bese zihambe kahle ziqonde angikhulumi ngento eyoqonda kwabaphilayo kodwa impunga yesintu ikhuluma kakhulu ngento eyoqonda kwabalele uma sizokwenza izinto eziyintando kwabalele nezinto zethu bafowethu zohamba kahle yangawageqa amagula ngoba ngemuke la sikhona bafowethu semphelandaba kwaZulu Natal
siseThekwini enkabeni yaliTheku sike West Walk e4th floor office number 420 zikhona ke incwadi zethu siyimpunga yesintu ezinikeza ulwazi olunzulu lwesintu ezikwazi ukuphendula kwemibuzo eminingi onayo. Especially sethu ke bafowethu ke sithe sokwenza nje amakhomba awu10 ngo950 mawufika emphelandaba uzozicoshela zona ngo800 rand makuphela lawo 10 azobe sebuyela lamakhombo ku1150 makuphela uJanuary bese siyasivala incwadi zibuyele kwintengo yazo akikukhumbuze indlela yesintu iu750 sithini isintu 550 amavahla abahlosile 550 uyokhuluza ukhokhobe 350 yeah ikhona ke neyogathi amadoda abafowethu uma uyindoda ube indoda enamandla nalapha ku TikTok abafowethu sesizobonana manje impunga yesintu isikhululekile ama project aphelile manje ngivalile ke impunga yesintu umsebenzi kuqedile ngiyajabula ngoba nemfanekiso eqoshiwe sengiyakwazi manje ukuthi ngiyiqophe usuku nosuku ngizalo ngikuphakela umbukelo wempunga yesintu sichushisana sifundisana ukuba amatasa abafowethu bengibambekile bafowethu kakhulu bengibambekile kakhulu ake sithi ke nje impunga I was